Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kuloku uhlelo lethu sikuthulela lona osukwini namhlanje. Igama lami nguSimangele, isibongo sami ngwakachiro. Kanti ke kuluhlelo lethu namhlanje sibheka zona ke indaba esithi ke zihamba phambili kulona ke uhlelo lethu. Kanti ke sinaye ke uDeputy Chairperson waloke iqembu leAfrican National Congress kuyona ke inyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal uMr Phiwe Mhlongo. Isizokhuluma ngayo ke ngaloke icala alivulile elithinta wona ke umkhandlu waseMhlathuze, kanjalo nayo ke imeya yayo lomkhandlu okuyina ke ukhansela uXolani Ngwezi, kanjalo naye ke loyo ke o-actor as a deputy manager kuwo ke lomkhandlu kuyena ke uMr Phakama Mhlongo. Asikubingelele ke mbukeli sikwamukele kuloku lelo hlelo, siphinde sikhuthaza ukuthi ke ube ingxenye yaloku lelo hlelo ngokuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho kusona ke isihloko esikhuluma ngaso ke kuloku uhlelo lethu osukwini namhlanje. Ku Facebook isuyena uKZN News Talk, kanti nakuyena futhi uX siphinde futhi sibe uyena uKZN News Talk. Uvula khombukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu, kungakho sigqugquzela ukuthi ke ube ingxenye ngokuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana. Mr Mhlongo, kwintokozo enkulu ukuthi sibe naku iKZN News Talk. Asikumkeleke kulohlelo lethu la sibheka khona indaba ehamba phambili. Asibonge dadewethu kwamukeleka, bese ngiphinde ngibingelele kuwena, ngibingelele bonke abantu e-studio, ngibingelele nababukele ekhaya. Ugqame kakhulu endabeni ngoba ubonakala ukuthi kunecala oyewalivula elithinta umkhandlu waseMhlathuze, liphinde lithinte futhi naloyo esimbiza ngokuthi ke uya-actor kuwona ke lomkhandlu kuyena ke umunicipal manager okuyena uMr Phakama Mhlongo. Sidobela isithombe ukuthi kungani ubona isidingo sokuthi uvule icala eliqondene nayo acting municipal manager wasemkhandlu waseMhlathuze. Ngiphinde ngibonge ithubo ngipha lona. eSouth Africa kube namacala adumile nje ambandakanya izinto zenkohlakalo. Bengikade ngisashoke ngikulandisa ukuthi uba nama whistleblowers agcine ngayitholanga imiphumela yezinto asuke ethasixwayisa ngazo njengohulumeni. Uzokhumbula ukuthi esikhatheni esingengakanani bekukhona iPPE tender eSouth Africa. Kuke kwaba khona umuntu oqavile whistleblower osebenza eDepartment yakwa Health noma umnyango wakwa Health ogcina seshona uPapita Diokoram. Now sithi ke njengohulumeni noma njengamakhansela la sihleli khona ngoba eNingizimu Afrika uhulumeni munye ebese uba igaba ezihlukene. So isinqumo esithathwayo sokuthi funa sihlinzeke ngezokuphepha nokuthi izinto esizitholayo sizithola kuma whistleblowers kuyafanele ukuthi siziphathe ngendlela efanele siphathe ngayo, kodwa bese sikulandelela okushoyo. Kungakho ke ukuthi ngathatha isinqumo sokuyovula icala, but angivelanga ngasuka nje. Ngomhla ka-24 ku-October 2024 lo okade kuyena oyinhloko ikamasipala phecelezi city manager ose uDDG manje ofisini likaNdunankulu kwisifunda zwesakithi ubaba uZulu wafaka i-report kwi-council ebika ukuthi kune whistleblower report ethinta lo obambile obambo kwesikhashana umaba uPhakama Mhlongo emthintayo ngokwenkohlakalo. Ngibese ngibuza ngaso leso sikhathi ukuthi ngoba laba abama senior managers noma abamasekela akhe ba abantu ngokukamasipala esithi noma ngokahulumeni baqashwa amakhansela, baqashwa iCouncil. So yithini singase sikwazi ukudila nayo nodaba lwakhe asuke ethinta abasebenza bangaphansi kumasekela ka city manager abaqashwa ngokwe collective agreement. Lo uqashwa ngeke Local Government Structures Act section 54 I think mangiqinise kahle. Ithini esimqashayo, ithina ke futhi singase senze ukuthi simtreata kanjani kulolu daba. Ngaleso sikhathi asazi ukuthi ubani lo thintekayo kuma deputy city managers. Igcineke inkatha neDA belivotela lo daba bethi bayaqhubeka nokuacta kuwo kaMhlongo. Even though you as an ANC you are saying ukuthi you don't approve him as an acting manager because of these allegations singatholile from whistleblower. Basho njalo sidluleke. Kuhambe isonto bese kufanele kuhlale i-executive committee meeting iExco. Ngiyimember yeExco noma ngiyilunga leExco. Uma ngingena nangu uMhlongo uhlele esihlalweni sakhe sokuba umphathi kamasipala. Tokuqala engiyenzayo ukungahlali phansi ngihambe ngiye kuMashimane, umeya uMashimane. Ngimcele nje, Mashimane, ngiyacela sithathe ithuba thina sobabili sixoxe. Isizathu sami sinye. uMashimane njengomeya uyi-political head yomkhandlu. Mina eMusa Dladla ngusekela sihlalo we-ANC.
and kulo yamkhandlu noma ekhona uchief whip kodwa a political senior person kuleya caucus imina. And ama decisions ke ANC kuyafuna ngwabheke nokuthi sime kanjani nezimo sezepolitiki ngimcela based on that ngicele lokho aphendula uMashimane ngimcela nje kahle phansi athi hayi akwenziwa lokho engikwenzayo bese ngithi ke nayi akukho inkinga angizukuba ke responsible for a disruption engase yenzeke ku-Exco ngoba lezi zinto ngizozibuza la i-Exco ngivunelana ukuthi ingaphazamiseki yila sithatha khona inqumo zansuku zonke zokulekelela umphakathi ne-service delivery. Uma ngifuna ukuraise izinto zepolitiki akufuni ngiphazamise lokho. Kusho ukuthi bese ngesikhathi ehleli ngihamba ngiyohlala phansi. Kubuye kuMashimane engqondweni ukuthi mhlambe ngicorrect. Ngesikhathi enza ama-preliminaries, mafika kuma-apologies bese ecela wonke umkhandlu na wonke umuntu ucela nje sithi ukuthatha ithutshana lika 15 minutes. Ngifike officeini lakhe sihlale officeini lakhe ngikhulume naye Mashimane kuyafuna ngoba umkhandlu awuphethe wena ngo-elite awuwinanga i-majority party ngokwama result ka-2021 i-African National Congress ngamakhansela u-27 ilandelwe inkatha ngamakhansela u-23 ilandelwe i-Democratic Alliance ngamakhansela u-8 ilandelwe i-EFF ngamakhansela u-6 kuze SADP 1 i-Freedom Front Plus 1 kube i-NFP 1. So you can't just disregard the African National Congress uyenze non-entity. Funa ukwazi ukuyilalela. Ebese wenza into ekuthiwa i-political council wese ayina out khona ama-issues of political interest and then separate them kuma-issues esithi ama-issues e-service delivery. Okay, all right. Masibuye ukuthi ngisemakethe ngiyafuna ukuthi Msemhlungu sibuke back to i-report ye-whistleblower ukuthi imapha ama-issues obekade bekhuluma ngawo mangabe sibuye ukuthi ngisemakethe. Asithengise mbukele catering ngisho mangabe sibuya singena kuso ke isigaba sesibilisa lokho nje uhlelo lakho i-catering news talk oyibukelayo.